Angidlule nakuleba mfethu kwewana isikhathi sekuthiwa iCovid icorona babesho njalo isifo kwakuthiwa icorona noma iCovid-19 lapho kwewana ihluke senziwa amaphoyisa ngalesa sikhathi emakhaya makwenziwa imisebenzi afika achithe utshwala shaya abantu kwakhiwa nezinkulumo zo social distance kwakhona abantu abadala babekhuluma amazwi aphilayo mhlambe ngawo umkhulu noma ubaba noma ugogo agcine ethi maningi kamazwi abawasho isibonelo lesengishoyo esinye elinye lamagama isibonelo salento athi inyembezi zesula ziyosimuka isihlakaniphi ngibheke kulento eyenzeke eParliament umbhudulwano lo wenziwe eParliament wenziwa upresident obusa necabinet lakhe idlanzana lelo uma ubuka thina sikuma province awu9 idlanzana nje lelo engeke impi yethu nabo iliqede iviki idlanzana nje futhi ngisho ingasalwanga leyo mpi mangathiwa nje khisha umthetho othi uminister wase KZN umthwalo wakhe ayengakhona siyabafuna sizoxoxa nabo nomunye abaselimpompa abathathe sibahlukanise kanjalo bese liba empty kwakhiwa izinkulumo ezivumayo ukuthi anisabuyeli lapha manibuyela ingozi ekhona ezweni le actually impi engqondo le akuyona impi eyikhwepha ngoba kube nento ethoke siyaze KZN ngiyalinganisa KZN sino minister ngiyalinganisa mhlawumbe abawu7 noma abawu8 babalo sibanibani nawo sibanibani yehlani khona imeeting endinga ngakwi province yenu naba kushuthi izosala lodwa iParliament engabikho hlala naseKapa la kune Parliament ekhona ominister bakhona bayabizwa babizelwa emhlanganweni yaphansi kwezihlahla zangakhona ngibhekela senqamlela ukuthi ukukhuluma kwabantu abadala ngesikhathi upresident ethuma amasosha namaphoyisa ukuthi azohlukumeza abantu enzo shutdown yonke lento bengicela wona kanye ke lamaphoyisa sasina ngoba sasazi vele ukuthi abafowethu basemsebenzini bathunywe uhulumeni okhohlakele cela wona lamasosha namaphoyisa le video engathi ngafika kubona qathatha abafowethu siyazwana bakwethu siphinde ngayo le yandlela ekwenziwa ngayo kube yithi ke manje sisebenzisana nabo sibheke phi ko parliament siyothatha lezi imoto ezimnyama ngoba umsebenzi wazo sesibonile sonke ukuthi awukho bagijima ubala la endleleni ama blue light abame ngathi bajaha ama meeting kanti bajahe ama meeting enkohlakalo ayithathwe lezo moto siqhubana nani maphoyisa namasosha khulumani xoxisanani ukuthi sizokwenza kanjani lokho emva kokuba nje sesizwile ukuthi uhulumeni noma upresident ukhuluma uphelelaphi nenkulumo yakhe ngoba thina sinenkinga nabasela sena inkinga nobaba umhlonishwa umcuno eyakhe sisothethe ngoba sibonakala ine decisions ezothathwa laba abanye abasasele ngoba kuyasicacela sonke ukuthi umonakalo omkhulu selithe lamchama phoyisa nganza kwethu nathi asazi babenicele banibikela kanjani siyanicela bafowethu asiphindeni le yanto sifisa nje ukuthi ama hip hop eseduza akhishwe ngobuningi nama blue light ukushayela kahle sesiyolekelelana ngoba noma singemaphoyisa ngenisebenza iday and night nodwa sikhona sizobe siwathinta siyacela abafowethu namasosha nonke ke siyokwenza lento eyayikade yenziwa uhulumeni enithuma senithunywa yithi ke uhulumeni omkhulu ophethe lo yahulumeni omncane one cabinet nje liyidlanzana ukuthi ake sinyukeleni kubona kulolo kwabo kubata lapha nje izinqa sibatshela ukuthi alibuswa kanje bese nilibusa ngokubambisana nobabili amasosha namaphoyisa kwamanye amazwe yenzeka lento ngibeka kamnje la ku TikTok as if kuyadlalwa kudlalwa kwamanye amazwe akhona amazwe aphethwe ngalendlela kusona idlozana ukubona ukuthi laba abakhethiwe kwakhethwa amabhotela afika lapha ayolala ngale kokulala ulungile olalayo bafike badle yona le mali engekho ngabe yehlela kubantu leyo nto ifuna ukulungiswa ngesinono yebo ngiveza njengomdlalo kodwa nje impela abafowethu kufanele kube lokho kulawula kushuthi liswese lithathwa ngesankahla ngoba salinika inhlanya caca ukuthi laba baliphethe bayizinhlanya mabengezi kubantu kunalokho sihlangana nabo belethe into ezingozi ayikho into engozi kulama issues zonke njengalezi engizoyibala ezu2 ukungena kwama drugs abuya kwamanye amazwe kuzobulawa izingane ema primary schools kushuthi ya ku tertiary level isivele ifile leyo ngane 2 ukungena nokuphuma kwabantu ngokungekho emthethweni leyo mnyango yombili yona ngozi eaffect country lokho kunye kuyenzeka nakho angisho ukuthi kungcono but le
ingozi kakhulu bavulele kakhulu ominister baleyonto asinyukeni ke bafowethu masosho akuzusha wamuntu lapha ngoba thina sobe siyoxoxisana nabo uthe kade sinike khona kunihlule singabavoti akuxoxwa umuntu lapha njoba kwakwenzeka kuthiwa sigxobeni sasazi kodwa ukuthi ningaba kwethu kodwa nje uNkulunkulu sesheshe waphendula bafowethu maphoyisa hayi sonke bafowethu asinyukeni sokwenza lento masosha asinyukeni lezi imoto seyishayela sonke amahipho khiphana amahipho nethuthuthu maningaqinisa nje ngakime ethuthwini ngibe phambili la ethuthwini nawo amalambu lawahlaza ilula lento ayibanga yakhuluma ke igengendala yathi inyembezi zesula ziyosimukisa isihlakaniphi leli ya cabinet akulona icabinet elaqala kuseka ngalelo langa lelo lishaya abantu lalikhipha umbiko ukuthi akushaya abantu lasebenzisa nina silwe nani nanithunywa umthetho sisekelo wezigebengu hayi ukuthi yini igebengu namanje ukukhombisa ukuthi angizona igebengu sihamba nani bafowethu siyakulento siyokhipha labo minister eyinqenje umuntu imvimbo emhlanje umuntu ubuyiselwa ngakubo yohlala phansi lusimbuzi onezimbuzi yeah ngiyanizwa nithi nilinde upresident wenu uCyril Ramaphosa zone addressa namhlanje ntambama well ngifuna ukunilungiselela ukuze ningaphoxeki kakhulu ningalindeli lutho eprogressive lapha into eningayilindela ukuthi kuthiwe mhlambe kuzomiswa uminister usenzo Mchunu and then kune investigation ezoqhubeka phela iyona into ekumele nilindele leyo ngenza ukuthi ningaphoxeki nizentini dlula ke lapho ngila Africa unite first anything else may follow revolution first party politics may follow bonga nshele mbonibingelelayo I hope kuzoba ivideo yokugcina le on these allegations by ubaba uMkhwanazi against uminister uSenzo Mchunu nabanye ngiyazi abanye benu bese bejabula noma nizitshela ukuthi sijabulela ukuthi kuvela ukuthi ominister uSenzo Mchunu izigebengu akuyona into esijabulisayo leyo mina akuyona into engijabulisayo leyo ngisho ngathiwa namhlanje kuthiwa ababoshwe bonke laba abathinteka ayike into esizoyizuza njenge country why because uma njalo sinenkinga efana nale bese wena uqala uyi-individualize noma uyibize ngama individuals usuke sewuqalile ukuyigeja inkinga ze South Africa system into engijabulisa ukuqala ukuthi mhlambe nabo ominister uSenzo Mchunu sebezoqala babona sasisho ukuthini masithi this whole system must be changed hayi ukuthi ilungiswe isiziprovile ayilungiseki this Roman Dutch law kumele sithi do away nayo ayiserve interest yethu now angikusho lokho ngoba ngithi ngivikela ubugebengu babo ngisho ukuthi ngiya understand ukuthi ama leaders wonke enziwa yini ukuthi abe izigebengu because akuyena ubaba uminister uSenzo Mchunu kuphela wonke ama leaders wena izigebengu angisho kunjani ngithi izigebengu ngisho wrong because akubona bonke ubugebengu obuwrong yangizwa ukuthi ngithini awu madoda ngivele ngikhuluma macingwane not yonke into engale komthetho iwrong because umthetho awuhlangene nokuthi ine wrong ne right uhlangene nokuthi uphethe ubani ushaya ubani abavikelani ngithi system inendlela yokucriminalize yonke into that looks like us and then masuvikela yonke into engafani nathi bezo lonto isystem yakhiwe ngamabomntu wonke ama leaders amanye wethu asazovela ukuthi ayathinteka amanye ama leaders asazovela ayathinteka amanye mhlawumbe azagcina engavelanga but akusho ukuthi nawo awakhomitanga icrime somewhere somehow yabo so ibolile yonke isystem ngisho ukuthi isystem inendlela yokucriminalize yonke into ehlala kulezi zihlalo ukuze unyuka uzufike kule level kuzofana ucommit crime somewhere and isuke kubuka nje system iyazi ukuthi izokuexpose later but ayiba expose laba abasakhela lama condition ashiya ama leaders ethu engena option ngale kokucommit crime ukuze ikwazi ukwa expose later so inamehlo iyona into esasishisa sasingasanganisiwe ukuthanda ubaba uPresident Jacob Zuma but sasithi le system inamehlo iyakwazi ukukhetha abantu ekuzofanele babukeke njengezigebengu bese ivikela abanye ekuzofanele nje kuba ngazuthi ayikho into ebugebengu abayenzayo and laba abavikelwayo ikakhulu abafani nathi ngokwebala ilonto ke asivikele isigebengu la enye into engikhathazayo ukuthi obaba uGeneral Mkhwanazi esephumile wazinikela ukuthi uzomela iqiniso bese asenze ukuthi siphinde silinde ukuthi silinde iTV noma silinde izpeech zezigebengu bengamele kube njalo besifisa ukuthi silithathe silinikele ezandleni zo general
ukuze liqalwe libuswe ngendlela ehlukile abantu abahlukile ukulungisa yonke lento, because inkinga zethu are systematic. Akuzona ezababa uCyril Ramaphosa, akuzona ezababa uSenzo Mchunu, akuzona eza President Jacob Zuma. Inkinga yama South Africans niyathanda ukuthi uma kunento encane ebizwa ngegama lomuntu nithi yonke inkinga ya South Africa izolungisa ukuthi kulungise lo muntu. Uyayigeja inkinga monze njalo. Ngisho ngathi uyabosha namhlanje ubaba Minister uSenzo Mchunu. Ayikho into enkinga ezoaddresseka ye South Africa lapho. Angeke unciphe ukushoda kwamathuba emsebenzi, angeke ubuye ugesi, angeke abuye amanzi, angeke imigaqo ilunga, ayikho into angeke iphele icrime. Ezwake icrime angeke iqedwe ukuthi kuboshwe laba abathintekalayo. No, because icrime yakhiwa isystem and kuyaziwa ukuthi icindezele obani kakhulu. Njalo isystem inendlela yokufihla isandla esisebenza behind the scenes ukuthi sikwazi ukusicindezela. Bese iba nendlela yokuexpose laba ethanda ukuthi ba exposeke ngaleso sikhathi. Yabo? So benginethemba lokuthi mina angeke sizitshene, angeke thina njengama South Africans sithi silinde iTV zositshenana. Benginethemba lokuthi sona sikhathi sokuthi sithi General Mkhwanazi nabanye ogeneral abazimisele ngokumela iqiniso, thathani ilizwe libe sezandleni zenu, sisalilungisa le system, because angeke sikwazi. Ama institutions appointwe out ubaba uGeneral Mkhwanazi ilawo esiwathembile esizitshela sizothola ijustice ibona. Criminal justice system, or judiciary, nase parliament. Uma kubole yonke lawo ma institutions akha isystem, ufuna ungitshela uthembeni wena ukuthi izolungisa inkinga zethu, noma ubona nje nama kwabosha uMinisi Senzo Mchunu sekuzobe seku right. Mina ngisho ngathi uthi uPresident uRamaphosa namhlanje uyambopha uMinisi Senzo Mchunu, angidingi nani ukuthi azaboshwa, akulungisa iluthe ezinkingeni esinazo, because inkinga azakhiwe ubaba uMinisi Senzo Mchunu. Angisho ukuthi uinnocent, angisho ukuthi uinnocent, but ngithi noma ngathi uguilty simthatha simvalele ejele namhlanje, noma ngathi wasiyabathatha bonke laba abathintekayo sibavalele ejele, kuyobe ngingayiqedi inkinga, because inkinga ile sasithi sizama ukuyilungisa uma sithi asizameni ukube 2/3 ukuze sithi do away ne Roman Dutch law, ayilekeleli thina kuyona yethu, ivikela ama Roman nama Dutch, kuthina akekho iRoma akekho iDutch. Ngiyajabula kodwa ukuthi kancane kancane kuyavela ukuthi sinenkinga yale system, because le system ithi wonke umuntu ozokhuphuka azahlale kulesa sihlalo kuzofana abesigebengu, one way or the other. Siphethwe izigebengu, ungabona ezinye zijabula zihleka kumnandi, zijabula because akakavela kwa kusazovela. Abanye bazogcina bangavelanga, but akusho ukuthi abazona izigebengu. Now asidingi ukuapproach ama individuals uma sifuna ukulungisa lonto. Sidinga ukuthi le system isiziprovile for more than 30 years ukuthi ayikwazi ukulungiseka, idinga ukudestroy iqale phasi. Hayi nangoke lo ufuna sife. Freedom is the most expensive thing a person can buy, because ikhokhelwa ngegazi. Thina ke as Africa Unite Movement sizimisela ukukhokha noma yipi price ukuyikhokha ukuze sikhulule izingane zase South Africa, mhlambe neAfrica ngokuvulelekile. Angenzibile ke zingane zakwethu, ngiyathola ama text, ngiyazithola inamba zenu. Soon sizobe sina indlela yokwazi ukucommunicate. Ngiyabona abantu bangibhaya Shelembe mina ngizamile, hayi link ayisebenza nani yonke lonto sikohlele nokuthi siyayilungisa. Mhlambe namhlanje sizolala sesikwazi ukuxoxa, sesike saba nane meeting, because sisemgaqweni wokulungisa. Sisemgaqweni wokulungisa. Inkinga za South Africa ngezilungiswa ama political party phela, akezilungiswa abefundisi kuphela, akezilungiswa imayor namakhanseleni noma yini. Ziyolungiswa. Sorry, I had a call. Angazi icisheni la, but ziyolungiswa ukusukuma kwethu as South Africans sizenzele. It's Africa Unite first, anything else may follow. Revolution first, revolution over party politics. Asimusukuloku sibanga ukuthi siyini, siyabantu ababodwa, sinenkinga ezifanayo, yonke esihlanganisayo leyo. Peace and Pan-Africanism. Asambeni kusasa siThekwini solalela iPrince of Pan-Africanism ikhuluma nathi kuleya program ye-Youth League ye-MKP. Anginibizeli ku-MKP because mina ngangishayela lokho. Nginibizela solalela ukuthi iPan-Africanism noma uthisha wethu usifundisana namhlanje uthi asenzeni as Pan-Africanists. Peace.